babukela ibemakhoya TV nje ubuwazi usendaweni nomanjani yakuphi la enquthu kuphi na enquthu stadium njengamanje bukani ngiphethe bani bukani ngiphethe ubani. Niyaphila? Siyaphila njani? Hayi siyaphila nathi friend. Ngikrend njani wena? Hayi ngikrend njengemihla yonke. Bafowethu njengoba namhlanje nihambele khona la endaweni yasenquthu uthini umuzwa wenu nenhlokomo yabantu? Sijabule kakhulu nje ukuba lana enquthu abantu bakhona ngave ngibathanda. They were so vibing. Ngiyabathanda kakhulu. Ngiyanithanda enquthu. Wow! Sengibonile ngempela ukuthi nomanjani ke abantu abanithanda enquthu kodwa bengisacela ukuba uxolwa mina kancane nina nizoba vele yini njengoba niyini bese siyaqhubeka kancane ukuze nginidede nabantu beshutha ngoba bafuna ukushutha nani futhi socula le ngoma le ethi alisafani. Wena usangibambe nokumbamba. Mina ngisazi ngizocula ngithini ke mina. Wena usangibuka mehlweni. Bafowethu lungile bafowethu nawo umbuzo ngifisa ukubuza namhlanje kunina ubani osheshe acasuke phakathi kwenu nokhuzo omunye? Sheshe acasuke qala nangu. Uyasheshe ucasuka ngempela? Yeah. Ubani okhuzo omunye mangabe kuyaflop? Nangu. Uyena? No bafowethu ngiyabonga ikhathela abantu mabenifuna abanithola kanjani siphethe? Manje sifuna ngasithola ama page ethu ku Facebook you can get us Qobe Twins. Mase ku TikTok it's Double Trouble. Sikhona futhi ku official.Qobe Twins on Instagram. Double Trouble bani ku TikTok. Double Trouble 7 on TikTok. Double Trouble 7 on TikTok. Babukela emakhoya TV sabonga kakhulu sendaweni yasenquthu amaQobe Twins. Give it up for amaQobe Twins.